Ngithisa. Ngumhlolo lo. Bashaya umsebenzi na kumfazi wabalulele naye. Phumani! Phumani! Kanti usiza umuntu kunjani mara? Yini? Yini baba? Yini baba? Uphi lo mntu? Umahlelele. Umahlelele ulele ngapha baba. Hayi yithi ndimjonge. Hayi ulele baba. Akekho. Ndiyaphupha. Uyaphupha baba. Uphupha kwenzani baba? Lo mntu lo funeka ahamba apha endlini. Uzohamba baba. Hayi ungolala ngolala mina wamlala. Lala. Ungasa ungabi nandaba naye lo. Hayi lo ngeke uzohamba baba. Uyabona ukuthi uyenza lezi zinto ezingasile. Phela mina kuthi ulele la mina ngizange ngibone. Uyakudlwengula. Uyangidlwengula baba. Sasahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheka thina, sahlupheka wena. Kudala kwakunganje umhlaba uyaphenduka, kwakubusa uMambo loMzilikazi. Sawela kushangane saguqa ngamadolo, inkosi uLobhengula yasinyamalala. Sawela kushangane saguqa ngamadolo, inkosi uLobhengula yasinyamalala. Kwasekuzini Zulu sabona imihlolo, inkosi uLobhengula yasinyamalala. Kwasekuzini sabona imihlolo, inkosi uLobhengula yasinyamalala. Nkosikazi, kavuke. Lo mntu olufuneka apha, andimfuni apha. No. Iphuphisa kakubi lo mntu lona phezulu. Lelanga ubuthongo obumnandi phezulu. Funeka aphume ahambe la apha kwam. Baba, yazi athi yazi akanankinga lo mntana. Igazi lam alivumi, alivumi igazi lam uba lo mntu ahlale nathi. Ungathini ukuba lo mntu lo angenza lo monakalo omkhulu endimphuphe wenza ekudlwengule? Hey baba ngiyaxolisa uzomiyisaphi baba? Ngoba nakhona yazi uxosha umuntu isono ke baba. Kodwa ulale kanjani baba? Ngithe ngikangilale. Dala kwakunganjeni umhlaba uyaphenduka, kwakubusumambo lomsikazi.